Bekungumzuzu onzima kubangani nasemndenini yabafana ababili, uLeon Jele obeneminyaka eyisithupha kanye noNeo Kang obeneminyaka emine. Umndeni kaLeon obeteketiswa ngelikakapteni uthi ubengumfana obengenawo umsindo. Ah, sweet boy. People never hear his voice because he just looks at you like he could break, he could come and break my flowers. And I would warn him, hey, when? Ah, just looks at me and just goes. And you wouldn't even be able to fight with him because this guy is just hitting you with the body language, just like avoiding you. It was like that. Quiet boy, nice. Abafundi bezikole lapho bekufunda khona uLeon noNeo bavalelise ozakwabo okugcina ngomculo. Othisha banxusa abazali ukuba baqinisekise ukuthi izingane ziyakuphatha ukudla esikoleni ukuze kugwemeke ukuphindeka kwezigameko ezifuze lezi. Let's stop giving our children money. Let's save the money for the good cause. These people, they don't love our children. Labafana ababili ababengabangani bathenga amakhekhe ethilomu lendawo ngosuku lokuvalwa kwezikole. Emva kwalokho bahlanza okusabukhwebezane. Bashone ngesonto mhla lulunye kwephezulu.